emakhaya umakhosi umdlalo sele ngikhuluma naye kanti ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngiyathanda ukuthi nginamukele namhlanje bakithi kuyona le ndawo ngithi nje ngenani nonke bakithi njengenjwayelo namukelekile phakathi kwaleli khaya sihlale phansi sinethezeke sithembeke futhi bakithi ukuthi kwesikuphethe namhlanje khona lowo muntu naye ozokwazi ukuthi bese sizakala. Ngizocela ke bakithi ukuthi abaqalayo ukubona leli page lethu ukuthi phela bangakhohle ukuthi ba-subscribe bakithi baphinde bathene on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo eke sethi nje sayiqopha phela nawe izokwazi ukuthi besishesha ifinyelela kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi angizi nokuningi kodwa sizoxoxa ngamanye amaphupho okuthola ukuthi kwesinye isikhathi usuthonga lawo maphupho kodwa manje asuke izexwayiso zokuthi kwesinye isikhathi uma ngabe ungumuntu osuke usebudlelwaneni okukhomba ukuthi lobo budlelwane bakho osuke ukubona ngaleso sikhathi busuke buchithwa noma kusuke kukhona abasuke befisa ukuthi lobo budlelwane banihlukanise ngaleyo ndlela. Okay, kuyenzeka kwesinye isikhathi uzithola usuphupha noma sithi uzithola usuthonga kodwa manje uthola ukuthi uphupha umuntu osebudlelwaneni naye kodwa manje uthola ukuthi ephupheni niyaxabana niyashayana anizwani ephusheni. So kwesinye isikhathi lapho singasho kona kuyahlukana-ke kodwa singasho sithi lapho kwesinye isikhathi kusuke abantu abadala bekuxwayisa lapho ukuthi cha nansi ingozi iza khona inkinga esuke ikhona ngaleso sikhathi ngoba nisuke nihlukaniswa vele njengoba usuke uphupha niqabana njengoba usuke uphuphulwa usuke vele kufunakala makwenzeke njalo. Angithi phela kufunakala kwesinye isikhathi kuye nikhumbule ukuthi izinto ziqala ngakamoya bese zenzeka okwangempela wena usuke manje noma usheshe wanenhlanhla waboniswa kungakafiki ingalesikhathi sokusuke kufunakala ukuthi wena engazi ukuthi ungashesha unyakaza noma usheshe uyisukumele leyo nto ngoba kusuke ukhona into esuke ufaka ungenzeka usuke kunento eyisichitho esuke ifakiwe kunina uma ngabe nizophupha niqabana noma uma ngabe nizophupha nilwa. Ngicabanga ukuthi iyazwakala abangibeka kanjani kodwa ke kwesinye isikhathi angeke sikubalekele ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu osebudlelwaneni naye nizolokhu njalo lokuthi niphuphanilwa kodwa manje uthola ukuthi azikho ichitho othola ukuthi zifakiwe kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe ulwa naye ngesizathu sokuthi mhlawumbe imimoya yenu kwesinye isikhathi inengxabano ezithize khona ungezwani kwemimoya kunina kunale mimoya engazwani kunina noma kwesinye isikhathi ke vele uthola ukuthi vele upartner wakho usuke ukhona okuronga suke kwenza ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala lapho. Okay, bese kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzophuma uphupha uphuphe mhlambe uya ocansini kodwa manje uya naye umuntu osebudlelwaneni naye cha lelo phupho singasho ke bakithi sithi akusilona iphupho elihle lelo ngoba manje kusuke kuthunyelwa into eyisilwane manje lesi silwane suke kumele sizothatha indawo yoyedwa. Angithi abake sithi mhlambe wena nawe kwesifazane mhlambe uphupha mhlambe ulele naye lo upartner wakho lo ukhomba ukuthi manje lesi silwane sifuna esifakayo sizothatha indawo yakhe. Angithi abone sizozenza yena umuntu wakho ke lonto futhi ke kufunakala ukuthi engathi ungayisukumela ngoba kwesisikhathi kwasona isilwane siyisichitho siphenduka isichitho kunina sidale ingxabano sidale inkinga. Uma ngabe usheshe kwesisikhathi uyibonisa into enjenga leyo kuyenza funa umuntu wesilisa usole ukuthi lapho uzoyithonga into efana naleyo leyo nto lelo phupho alilihle kahle iphupho engasho ngithi akulona iphupho ngathi malifika kuwena bese udembesela ngoba kusuke kukhomba ukuthi kuza inkinga lelo phupho lisuke lidala inkinga. Sikhumbule phela ukuthi ngempela isilwane sisuke sizonixabanisa sisuke sizonihlukanisa vele. So wena mengabe utshengisiwe mina ngithi kwesinye isikhathi uma ungumuntu izinto ohlahlale utshengiswe kufunakala ubonge ngoba uzonikwa ithuba noma usukunikwa ithuba lokuthi usheshe ukwazi ukuthi into uyisukumele. Angithi yabo ingakafiki isavezwa ngale ngokukamoya bakithi. Okay, okunye ngakubala kwezinye zezinto ongasola ukuthi usuyazithonga ezikhomba ukuthi kwesinye isikhathi ngisho lezo uzithonga
noma ngathiwa aziqondile ubudlelwano bakho nomuntu osuke uthandana naye ngaleso sikhathi, kodwa ezizinto kwesinye isikhathi ezisuke zibanga isichitho noma ezizokudalela inkinga, ngoba phela sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyakufaka isichitho ngoba efuna uhlukane nobani, kodwa mase sifakile leso sichitho asizokudalela inkinga kulo muntu othandana naye, phela sigcina sesikudalela inkinga ngisho emsebenzini nakwabanye abantu ngoba kusuke kuyinto esuke ifakiwe kuwena. Okay, kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka ukuthi uzothola usuthonga wona kamakaka, bakithi amakaka sonke siyazi ukuthi into engeyinhle leyo, nawo futhi asuke ekhomba isichitho, ayazidala izinkinga. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzobe usuthonga amaselesele, uthi hayi ngiphuphe iselesele lingene endlini. Kwesinye isikhathi ujike ungathongi, angithi yabona, kodwa nje uthola ukuthi wena indlu ehlala kuyona kuyenzeka ngesimo mhlawumbe sendawo, kodwa kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi wena ikamero lakho noma indlu yakho isithanda amaselesele kakhulu, kanti zinkomba zokuthi cha khona inkinga ekhona. Kwesinye isikhathi uzuwaphupha amaselesele, isichitho leso isikhathi esiningi mengabe uzophupha izinto ezifana naleyo. Kwesinye isikhathi uzuthola usuphupha ngisho izibungu, into futhi engeyinhleke futhi leyo, uthola ukuthi izibungu athi omunye ngiphuphe ziphuma ngamadlebe, angithi yabona ukukhombisa ukuthi usukushawa ngempela-ke, lapho ngempela usukushawa, hhayi indaba yokudlala. So ezinye zezinto kufunekala uziphakamele lezo, noma ngathi uzibone phansi, noma ngathi ngoba usuke utshengisiwe zona wazibona, kukhomba ukuthi ikhona ingozi ezayo, okusho ukuthi wena lapho into efana leyo kufunekala ukuthi uyisukumele, ungayizibi bakithi. Okay, kwesinye isikhathi-ke sibuye la ebudlelwaneni ngoba sibheke khona kakhulukazi namhlanje. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi kubona ubudlelwane bakho noma kuyena umuntu lo osuke uthandana naye, uthole ukuthi uzophupha mhlawumbe-ke ngithi owesilisa uzophupha lo omunye owesifazane, kodwa amphuphe eqonyiwe, angithi yabo, athi noma evuka ekuseni ashawe uvalo azazitshela ukuthi ngempela kusho ukuthi usibani bani mhlawumbe uqonyiwe. Sikhumbuleke ukuthi bakithi khona abantu abakwaziyo ukusebenzisa imithi bangene emaphusheni kuwena, uzuphuphe ugcina usuphupha into engeyona, ngoba vele inhloso kusuke ukuthi vele kufunakala uzitshele leyo nto, ngoba manje lento izoloku ibuye ephusheni, uloku ibuya kuwena ukuthi cha uloku umphupha umuntu eqonyiwe, uloku umphupha umuntu eqonyiwe noma eqomile, khona lento izohlala kuwena emqondweni, khona vele nizoxabana ngoba vele kufunakala kusuke ukuthi kusuke umsindo kunini. Kodwa futhi singeke singeze sikubalekele ukuthi kwesinye isikhathi vele umuntu kuyenzeka ukuthi uzomphupha eqonyiwe, kanti ngempela idlozi belikutshengisa noma bakini bebekutshengisa cha ngempela kunjalo, khona okungalungile umuntu asuke kwenza ngaleso sikhathi. Kodwa engizama ukucacisa ukuthi into ofuna ibhekisise ngoba kuyahlukana. Kuyenzeka makhona umuntu osuke ufuna ukuhlukanisa, abantu bakwazi ukungena emaphusheni bakuthi bakwazi ukusebenzisa izinto, ugcina usubonisa izinto ekungezona. Okay, okunye okungakusho kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uzothonga mhlambe nobabili, mhlambe niyadutshulwa, niyabaleka, kakhulukazi nje makuzovela nobabili, uthole ukuthi nje khona nibalekala, niyajahwa, niyadutshulwa, lokho sokukhomba ukuthi nisuke nigadlwa, angithi abantu niyagadlwa nobabili, kungenza nigadlwa ngisho nangemithi emibi. Imithi emibi vele ezogcina kwesinye isikhathi sifaka ngisho nazo izichitho, kodwa nje amanye futhi amaphupho lawo asuke engezi kahle kunina bakithi. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala-ke, nanokuthi okunye funa sikuqaphele bakithi ukuthi uma ngabe nichithwa noma umuntu uma ngabe echitha isichitho kwesinye isikhathi azifani, khona izichitho ezichuthayo, khona izichitho nje ezichuthayo bakithi, ukuthi nizoba nengxabano encane nje engatheni, once nanengxabano nje encane siyangena, niphinde futhi nikube khona futhi ukuxabana nje okuncane siyangena, kanjalo sigcine sesingena sesizinza. Once sangena sazinza ilapho sesuke sesinihlukanisa khona, ngithi yabona. Kwesinye isikhathi engathi mengabe nisebudlelwaneni, kwesinye isikhathi ngabe nizama ukugwema ingxabano, angithi yabona, kakhulukazi ngabe usuke futhi wavezelwa. Uma ukuthi mhlawumbe usuvezeliwe, akakabi khona izinto ozixayo ozisebenzisayo zokuziklina, engathi ungazama ngazo zonke indlela ukugwema ingxabano, ngoba kwesinye isikhathi into ichitheke usuvezeliwe, ngoba mangabe isingene yazinza leyo kwesinye isikhathi nizohluleka ukuzicontrola nina, ngoba nisuke senicontrolwa yilento esuke isifakiwe phakathi kwenu. Njengoba ngisho ukuthi ngena kancane, nibokuxabana ingene, nibokuxabana kancane
incane ingene isigcina isizinza kunina bese ifika isizwe lihlukanisa bakithi. Ngiyathemba ukuthi kuzokale leyo engazi ukuthi mengabe uphuphe amanye lamaphupho kade ngikwabala namhlanje engazi ukuthi ningawasukumela ningawahlaleli phansi ngoba kwesinye isikhathi kusuke kuzizinkinga kanti kufunakala ubongo uma ngabe into usheshe wavezelwa yona khona uzokwazi ukuthi nawo ngoba usuke usunikezwe elinye ithuba lokucha uzama into ukuyivimba ngoba ususheshe watshengiswa wona. Ngicabanga ukuthi kuyazakala. Uzothanda ukuthi namhlanje bese ngima lapha izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Sokuzana.